Hey, zingane zakwethu. Umuntu akabingelele kusenje kusa. Hayi. Abastala bhanga gxotshwa inyoka. Bebegxoba inyoka labantu. Ngiqeda ukukhuluma nokhansela wami usikhumbuzo laphana ngoba umuntu uhambe eli laphana ama results engakalokhuzana ngithi ngiyacheck ngoba sengithola kwenye group engiyona yase 4 insizwa zakithi sasikhula nazo. Hayi mangithi ngithe these results are glaring ukuthi iMK ingagijima kangaka. Sengifonela ukhansela ke uthi mfowethu ngika IEC uthi ngiyayiqala nqa into engiyibona ngamehlo ami njengamanje. Ngithi mina kwenzakalani uthi mfowethu ukube kuthiwa bekungama local government election ngabe iregion yonke inamakhansela eMK uthi ayikho neyo DVD ewiniwe yawinwa iANC or any other party uthi wonke ama videos athathwa eMK. Sisenkingeni bafowethu, we need to go back to the drawing board. Kube libhubha nomkhululi. Kuyazwakala nobhala kodwa ke kufanele nathi sike silikhuluma iqiniso nje sibe honest. Ngiqeda ukubhala ngale group ye-ANC ukuthi nje kulombuzo afanele sizibuse wona bese siyawuphendula futhi mase uphendule ngeqiniso. Ama-comrades awenzi kahle la wasiphethe ka-ANC. Sikule nkinga nje yokuthi abantu mase befuna ukuphatha nokungena ezikhundleni bangena ngenkani ngesikhathi umphakathi uthi thina simfuni lo ufuna lo abantu bezwe bazo understandisa. So njengamanje thina sika ku poison ekade abantu esasibaphuzisa wona ngoba sifuna ukuba sezikhundleni ngenkani futhi sifuna ukuphatha ngenkani. Uyabona? Iqiniso nje ebeselenza ukuthi ukuganga kaANC bese kukuningi. Sikhohle ukuthi labantu esigangela kubona ngelinye ilanga bayoyenza lento abayenze KZN yokuthi nje bathi no thina sesikhathele siyaphuma. Uyabona? Hayi sidliwe la eNTZ sadliwa sancama eHerikwala yonke abantu bavotela MK kade sibaphekela mina bengijude ekuphekeni ke kusho ukuthi bengiphekela abantu be-ANC kodwa bavotela MK sebedla ukudla okhari bethu. Hayi abantu ayigeke ngiwabonile la eNTZ. Hayi ngeke ngikhathele ngodaka. Sidliwe nje siku Dr Nkosazana Dlamini Zuma oshona from Ward 1 to Ward 15. Sidliwe eHerikwala yonke sidliwe abantu bavotela MK. I-members ze-ANC esigqoke izikipa ze-ANC emini mase zifika lapha eGalpotini zavotela MK. Hayibo hayi abantu basifundisa ngeke. Guys ngeke. Hayi ngeke guys. Sifike kanjani la? Guys sifike kanjani? Sifike kanjani la? Sisebenze kangaka. Yo, from February guys. Usuku nosuku. Sifike kanjani la? No. No, my friends. Hawe maNkulunkulu wami Jesu. Yo. Hawe maqabani yo. Hayi baphemu yo. Hey. Hayi ayabhlungu inhliziyo yami. Yo. Hayibo. Hawe ma. Hayi Jesu. Ayibuhlungu inhliziyo yami maqabane. Ayibuhlungu baphemu. Ayibuhlungu ngathi idabukile noma igwaziyo noma kwenzekeni angi-understand nje. Ibuhlungu ngathi ngake ngilale nje. Ngazi ngilale ubusuku nemini obungaki. Ngilale nje. Yo. Hayi Thixo yo. Yaze yabuhlungu into wema comrade.
Hayi bo. Mhlambe nina nibuza lobuhlungu engibuzwayo. Akaze nje ngibe buhlungu kanje inhliziyo emphefumulweni wami. Yo. Hayi. Kodwa-ke kulungile maqaba. Sikwenze konke sisebenzile bafethu. Sisebenzile at our level. Sisebenzile comrades noma ngabe ama comrades athatha i-decision yokujoin i-MK abengekho happy nge-ANC, but thina at our level sikwenze konke comrades, sikwenze konke maqabane, sisebenzele i-ANC ngakho konke ebesinako nebe singakwenza sesakwenza comrades ngokukhulu nje ukuzinikela. Kodwa ke noma kunjalo maqabane akonakele lutho bafethu. We are still the members of the ANC and sisazoqhubeka siyisebenzele i-ANC maqabane kakhulu kunakuqala. Yo. Hayi baphe. Lungile comrades umuntu akakabona. Kuthiwa namhlanje kuzayobona